ayibona kungasenazi hayi lapha liphumisa sanibona angisantsibi guys, I haven't seen y'all in a while. Nana nisamfu. Yes, we are Lisa Pool. 94.7. First choice from Paga team. Just joined us. We're about to go to the bike next. And a DJ Loud C is in the house already. But before we get there, let's talk about Pump It or Dump It. Right, we've got 3 votes and all in favor of Keda. And yet again, Keda takes this. So we're going to start with a little bit of rugby that is coming up this weekend. The Hollywood Bets Sharks take on Leinster in the URC tomorrow evening at 6:30 in Dublin. There are a number of Springboks that return to the Hollywood Bet. Right, enkosi kakhulu kwikumbi lendaba masipha. Ayikho ingoma emnandi le bathokana la eNingizimu Afrika. That clash at 6:30 and then finally at 8:45 it's the Bulls that are playing here at home as the home team. We are sportsmen and we have the duty to give our best on the pitch. Thomas utility backer won the capitalize on a strong start to the United Rugby Championship season. And the Scarlets namhlanje ebusuku kwele kusimelane has been in top form in their 2 matches asebeyidlalile something winning. Yeah, Melo. I see you. Hierdie indeks van alle aandele het teruggesak en daal tot 'n vlak van 110.023 indekspunte. Nywerheidsindeks in die rooi 0,2% af. Direction would be taking, but Jessica, all well and said. You know what? Congratulations, all of us are very proud. Lots of messages. I think things is okay. Ngoba sengithe ukuba about 7 ngiyaphuma. Things is I wanna learn something. Khathele ukusebenza guys yo. Khathele ukusebenza. Mangiqala business ngizongichazani. Yaphila Melo mfethu. Mangiqala business ngizongichazani. Ngafocus nje ngithi ngiyathunga manje nizokhokha ngelokho ngicomplain ithi ngiyabiza shiye phansi umsebenzi beta nje ngibe yithungist ningangi-support wona ufuna ukuzwa leyo phathi nje khathele ukusebenza fana I'm super tired ningangi-support-ani ngiyadlala mangaya kwi-Big Brother ningangisupportani ngiyadlala nentu lokungisupport ngisho ukuthi ngenza ipromo ningisupporte ningangisupporti nina njalo ningangisupportani mangavele ngiyele kwi-Big Brother ngiye umsebenzi manibuka ungahlangana noZulu ngami nje kuthiwe hlangana Zulu angiboni ungahlangana noZulu ngami ngibe imillionaire bungehlangane ngampela nje uZulu ngibe imillionaire nami ngibe uSiguluva khathele ukusebenza fana I cannot yakuzwa ngakuthiwa ukhathele I'm exhausted aje ku live mungenile vele abantu bathula nje abasho lutho nje balokhu bekubuka balokhu bekubuka kanje angase ngivuleni uNkulunkulu wami shwele abantu ku live bayakubuka nje kanje angaze ngivuleni kodwa khona umsakazo
ngapha abantu bangibona awe baba bazohlanya lo the type of music I listen to. Dance with me now, I can't break away. Aaj saari fikre tu shake away. Dil thi rakhta dance wale groove pe. Nachu main tu step mera wake away. Aaj sare kaam kal pe daal ke. Din naach jaye taal pe. Jisko jazz blues to sare bhool ke. Desi wale geet pe tu jhul ke. Bale kiya chaya re, ab karta tha taya. Ramaya Vastavaya, Ramaya Vastavaya. I can see that 3-year journey is intentionally, and that's why Bafana are no more the laughing stock of the African. The next time around. Shwele phakama ngiyabonga mfethu kodwa ngiyumuphisa ngisho kodwa ngiyabonga ngiyabulela sana angijulukile wema engangifuna amawindi kunomsindo laphandle uyashisa namhlanje. Excuse me, le weather sekuyiweather yokuyebhishiya. Le weather yakutshetsisa ama ingenile mama. Ongena bikini uyoyibona. Ngiyabonga phakama. Ongena bikini uzoyibonela usifana nobani. Isezandleni zakho. Awafesifela xoxanye nemfeni ningibuke yazi guys ingakho mina ngingabi bikho live mina nisho lutho nje amanye ama live abusy mina nifeni thule nani mina vele ngingabe ngisazi ukuthi ngithini yabo ngiyafa umkhuhlane yazi mina vele ngithule ngingasho ukuthi hey peaceful unjani peaceful mind yabona ke zanje ngo peaceful sixoxe awu mase njalo nje ngabudi yebo londe kunjani mntasi chapili basuke bekhuluma ngabafana kwamanje awasikhulumeni ngabo ke nifuna usithini ngabafana sibashisa nini ngiyadlala sibashisa nini abafana nishiyo wami senibashisa ngiyaphila why uqoqa ungafaki part 2 no part 3 ngoba ngine YouTube channel ngisuke ngifuna ukuthi i-YouTube channel yami ihambe phela niyongisupporta mahle ngiyawufaka later part 2 no part 3
mase ngireach 100k views ku YouTube. So yami ukuthi ngithola ama views amaningi ku YouTube guys. That's why uTikTok niyazi ukuthi awukhokhi. The only way yokuthi uthola imali ukuthi ube no YouTube. So uYouTube mangabe istory ngifaka part 1. So that's inbox sesikhona ku YouTube. Then no YouTube wami uzohambe usibona. Mase ngino 100k ku YouTube. Inkosi yami so 100k views. Mase ngino 100k views guy. So sengikwazi ukunifakela nani. But inhloso yami umnyusa YouTube channel yami. Ngiyanicela ke. Because sicela ukubuza selapha ko YouTube. Uma ngavula i-podcast ningeza yini? Hayi ngangisuke Peaceful Mind. Mina nje mangenza ivideo ku YouTube ngenza nje i-YouTube eyodwa. If ivideo eyodwa bangifakazela abangifollowayo. Ikusuka iqala iziyophela. Ku YouTube nje ngipost akuna part 1 akuna part 2. Kwenzeka once nakhona ngoba ngathi ngisa record i-video ngaphazamiseka. But nje ngiposta one full video mase uyayibuka yonke. Ingakho abantu abaningi mangabe ngiposta ku YouTube bayalentuza. Mangiposta ku TikTok umuntu vele ngisayibuka yonke ku YouTube because they already know ukuthi base ngiposta isikhona. Ubuhamba ngibheka mfethu Luzipho_Lungi. Usho munga ngithola ungisendele inbox munga ngithola. Uzobona angibaposti nje owafa ngiposti iqephu. Posta nje a full video because usengenzela khona ukuthi umuntu meya ku YouTube engafika afica iqephu. So mawubona ngiposti video eno part 1 bokwazi ukuthi ungaya ku YouTube uzoyithola iphelele leyo video. Sisalapho ke I have a question. And ukuthi ningiphendule ningitshene futhi mangigagamela. I have seen ukuthi abantu abaningi banezitori yabo. And izitori zabo izitori nginazi list uxhaxha lwedrama nje abantu ababhekana nayo in life. So I want to know ukuthi kunga right in mangavula i-podcast beyizela abantu nibabone laba bafisayo ukubonakala cause abanye vele basuke befuna kuba anonymous but there's people abafuna uyi-platform yokukhuluma. Ku right yini noma ngizobe sengiyayimosha? But mina I think indaba emnandi miqhamuka from the horse's mouth. So if ngingavula i-podcast ningangeseka yini? Because I've got people and I think I still I think I'm still gonna get more people abanezitori abafisa ukuza kwi-podcast. So ngiyabonga Peaceful Mind musho njalo. Ngizoyizama guys i-podcast but hayi manje mhlawumbe ngizoqala kahle next year because sengayithenga izinto ze-podcast. Kusangazi operate kanjani. So ke bakhona nolwazi angenelele ezongisiza. Noma mhlawumbe makhona orentisa ngestudio. Mhlawumbe manginomuntu for that episode yabo. Manginomuntu for that episode mhlawumbe ngihamba ngiyorenta istudio for starters because angabi nawo ama-camera. Angabi nazo. Okay, I have ama mic nananani. But angikwazi ukimixa lento abayimixa ngasuke ngimixwani. Anginawo ama-camera. But I have a guest. So makukhona orentisa ngestudio se-podcast orentisa ngestudio enmaziyo aningplug because ngifuna ukwenza i-podcast. So mingenzeka ke ngicela ongakhona ukungeplaga angeplug guys ange inbox. Noma kukhona kwazi ukuthi yena ngeza kwi-podcast ngabe eqale inbox ngibone ngaphela ukuthi nginayo yini target market to vele. So buzazi ukuthi nje une-burning story eyake yenzeka kuwe or you know someone ongihlala eThekwini ongathanda ukuya kwi-podcast. I think ingaba mnandi yazi asizameni phela guys asihlulwa yilutho thina. But anikhulumi inkinga yenu. Anisho lutho angizazi ukuthi ngikanta ngenzani ngedwa ngathi ngiyahlanya.
nina nisho ukuthi ya ku right peaceful mind yethu sashilo ukuthi ya that's a good idea. Abanye nje abazingeni shame abahlangani. Khulumani phela guys. Ngiyaxolisa ukukhuluma kabi izwi lami alikho right ngiphethe umkhuhlane ke manje. Asixoxeni. Talk okay ngibuzeni noma yini ke just to keep the life going. Ngizoniphendula ningangibuzi luso ngendoda yami. Ya, ngibuza konke okunye. Ngibuza okunendoda phakathi. Ngibuzeni. Party. Ayibo guys nahleni ungibhora nina okay buzani okunendoda phakathi. Naba sebebaleka. Cela party party shy party party ngiyaqala nje uba ku live njena live nje othule tu bela ngilokhu ngikhuluma mina ngibe ngingenazwi kunmani guys Ndaba njalo party awusmile khipha mfethu unjani dali ngibone usesibhedlela ubunani wesisi wabantu yabona abantu abangangifollow ku YouTube abantu ngani bami baku YouTube nje they know smile keeper ngiphethe umkhuhlane uba lo buzayo oh mamwelasi uyabuza kekeke ngiyadlala ngithi mina ngiyaphila futhi mamwelasi ade ngigula futhi ade ngiyohlinzwa ngathola ukuthi nginama gallbladder stones ade beyongikhipha igallbladder yo sana I have no nyongo manje anginanyongo nginyongo lesi nje ay sengi right ngoba sengiyakwazi nokukhuluma nokudrive nokuhamba nokuhlala nokudansa nokucula right ngampela ngiyabonga mamwelasi ethi sengi right ngoba sekwaphuma nje ube samantombazane soda ngabe ngiyanikhombisa ukuthi nginjani ngimbobo baze bangiqhophoza abantu yabona nje isizwe sami imbobo ngembobo basengi right nabangazi ke wesmile keep ukuthi kuyaphileka ngaphandle kwenyongo ngibone ngami mina ufakazi ningibona nje nginyongo lesi anginayo into ekuthiwa inyongo. So glad to see you, Mama. Just watched the video on YouTube. We thank God ngiyabonga mfethu nami aphelele yazi. Hey. Ay shame. And kungcono ngoba ngibhobozile wemamwelasi. Thiwa sometimes bayakuhlinza njengomuntu ozalayo. So at least nje. At least ngiyabonga wembali. Ngoba nje ngibuye ngini. Peace. Baqhophoza kawu4 eswini kune baba baqhophoza la beqhophoza enkabeni beqhophoza eceleni kwekaba beqhophoza kodwa nje ku4 la eswini mabesho usukulele phela uboni bathi bafaka ikhamera bese befaka ama razor ke behambe besika ke lapho but nje it's not a nice thing shame uze omunye umuntu engadlula kuya nginifisela guys. It's not nice. I'm nandang. Anyways, masubuya. Mina ngathi wakwenzakalani ukuthi umoya wezohlala la emahlombe. Ngabe nje ngabe ngathi ngithwele itshe lomlilo. Yo. Ngathi ngithwele itshe lo 50 kg. Ayibo kuthiwa inomsebenzi kwemamwelasi. Thiwa inyongo kahle iyona egaya amafutha.
yabo nje ngoba sengikhiphile sekuzoba nzima ukugaya amafutha, so if ngifuna ukuluza iweight sekuzoba imishini ngempela ke manje thiwe iyona yenza amafutha agayeke fast. Nami ke angingezwe professional, ngangizwa ngomuntu nje, so I'm not sure ukuthi kuyiqiniso kangakanani, kodwa nje basho njalo bathi inyongo iyona egaya fast amafutha. Ngiyaphila noluyolo cishe noluvuyo, ngifunda into engekho nje. Unjani mfethu? Uzodla ukhetha izinto bosses, kunezinto engasadlizile, kodwa udokotela was only for 3 months, but kunezinto vele bezintriggerisha ngithi ngize ngitshe sinama-ulcer. So kahle kahle nje mangidle into ebabayo, into enespice, into drink ibingangenzi, ngifuna uqamba manje esithi bengenankinga nayo, but nje into ezispice kakhulu, because even before ngize ngigula bese ngiyekile ezispice. Yeah, drink nje noma utshwala noma ziyakhala nje, ngizofunda ukujabula phandle katshwala vele bengeyona ke ifeni, kodwa nje hawu utshwala nje kuthiwa i-trigger enkulu, utshwala no-drink nama-energy drinks, into ene-caffeine, ene-acid, enama-fat amaningi, ene-spice. Yo, ngiright, ngisakuqalaza nje e-Rich, ngathi ngizokubona futhi. Hawu mfethu, lapho ngihlezi ngiya-ke e-Rich njalo, hawe ma, angibuthandi utshwala mamwelasi, kodwa phela bengiphuza makujatshulwe ngalelo langa, kodwa angibuthandi mina utshwala. So kodwa nje phela bengizazi ukuthi nje mangiphuza i-berry twist ngalelo langa makujatshulwe, ayi manje impela engongcinga ema-ayisini, lokhu ngiqhumuza ama-ayisi njengalabantu abadla ama-ayisi, because wona kuthiwa healthy. Into enye into engifike ngayifunda esibhedlela egula, fike ngafunda ukuthi uma kuthi phalazo kumele uqhumuze ama-ayisi kuyaphela. Muzizwa nje unauseous nje, phuza ama-ayisi, idla ama-ayisi waqhumuza, uba right nje, ngazi ukuthi akwenzakalanga lutho. Another good thing yenzeka esibhedlela, ngithi benazi ukuthi ngi-claustrophobic. Yini engayidla phela yendabuka enikhulumeni yazi, because abanye bathi angiphuzi lento umhlatshelo, because akapholi kahle eswini. Manje angazi noma uyasiza yini, kodwa bengisanixoxela ukuthi phela ngaye esibhedlela ngi-claustrophobic, angithi angisayisabi i-lift. Ma-ayisi nami ngiyazi ayiqeda, bengingawazi number one shame. Ubani welungi? Thobile, anguzwa lo mbuzo wakho lo, uyangidida. Ubuza ukuthi ubani welungi, ubani owenzeni mfethu? Uyangidida lo mbuzo lo, uyangidida sana. Yantshena ukuthi hayi shame, unani mhlawumbe u-right boys apart, angizowubheka-ke, because ngangisaba mhlawumbe uzoxesha ngwazela amathambo, uyabo mhlawumbe umuntu onyelile nani. Unani awusengi-right mfethu. Angade kuthiwa nginama-gallstone, bathi nginama-gallbladder stones, bawakhipha-ke. Lapha ze ngiwabone bafethu, ngiyawafuna, ngiyawanida, ngiyawadinga, ngiyawafuna amajami. Abanye kuthiwa babuya noma naze ngiwabone, mhlawumbe bakhipha into e-wrong nje, mhlawumbe bakhipha isibeletho shem. Vele ngabona ngani ngabona ngani mabe ngikhipha isibeletho, ngoba phela kuyayifanela nje usuke ufile. And odokotela, into engiyifundile ukuthi odokotela ba-negligent nje, negligent, kuthiwani negligent,
banegligent. Ngawabona ukuthi kusekusipha first mhlawumbe wami mina nje anginikwanga wami and ngiyacabanga inhliziyo ithi angiwacele ngoba phela inamba yaqhika ngisenayo enyithi nje ngizowenzani into engihlukumeza kangaka empilweni enyithi wafune enyithi nje awuwadingi kodwa nje bengajabula ukwabona shame bekungaba kuhle ngikhombise nengane yami ukuthi awubuke phela isimanga nayi imayini ephuma kuma wakho ngaphakathi yo angiyazi mina lento bafethu ngishokekile ayikho nje umuntu engimaziyo wake wenziwa lento ngazi ukuthi uyokwenziwa or usenziwe aqala ukubona ngami yonke into iqala ngomuntu mina ngiqalile ekhaya ebebabazi ibhadi ekumele wacela ukhombisa umndeni wakho vele bafuna ukwabona inkinga phela ngithi ngaba nenkinga kwamele ngiso kwesinye isibhedlela ngingakawatholi noma ngisayowatholani so ngibuze kodwa uqhiha ukuthi wendoda angeke nikwazi ungenzela iplan face wena oh guys mina le ndaba iyangikhalisa lokho ngibuza ukuthi ngiphuma phi ngiphuma kude ngiphuma ethuneni almost ngiyangichazela ukuthi nje kushubile ushube nyanyani nomuntu engimlindile sefika but ngeke nginivala ngihambe nginikhumbula mfana ha strong awema lapho ngicela nje nokumover ngengale imapha ama sign oh imali ngizokutshela qale ngimove ngengale ama sign mina akusiphela ngazi noma yafana yini angani noma yafana yini for wonke umuntu kodwa kodwa yazi udlala ngama-credit ami ngikutshela ukuthi-ke ama-sign maningi yabo mina ngangihlezi nginokuthi ama-ulcer kanti there's more but nje mina kwakuwama-ulcer ngangisho eswini awuyithanda imali ungena nje ubuza imali yazi ngi-live la awu futhi awuphume kulo live sikhuluma into ebalulekile zongena endlini bazothenga izinto la ezincane phela bazophuma nje mangingena ngisebenzisile imali yami angibuza njalo ke manje okay zani umntana udriver neke guys ngithi mina kini buningi nje mfethu sebeyawadayisa ngithembele ukuthi hayi ungayisho la ngiyawafuna ke kanti namfuna ukuyidayisela bathi adalwa yini yazi afi nginenkinga yokudla amaphepha yazi kuro ngiyawahalela ibhadi hayi ngeke kwaloyo ake nje wena mphali ungavela udla amaphepha lalela-ke mina kuthiwa adalwa acid kakhulukazi abantu abaphuza odrinki kuthiwa adalwa ukudla into eyibabayo afana nje nama-ulcer adalwa ukuletuzana angisazi ukuthi acid i-acid i-drink i-caffeine acid caffeine neyipayisi mhlawumbe namasosi ababayo-ke guys ngicela ukuhamba nezwa ngiyanithanda ngizonibona ntamama ngizobe ngi-live ntamama nangusibarweni babingelele phela abantu bami Tada, I'm tired. Bye-bye, guys. John Bond.